Good day again. Welcome to Engaging Life, where life matters. Nakubabukeli bonkana be Mozang Music. Don't forget to like, subscribe. Sisendaweni esigameko ke la. We are here to embrace life. Gagogo Luvuno. 103 is quite a number. It's quite a number. We know any number abosara. Lalela, sinomholi la. Ubaba uNjomane umholi wethu the prophet the apostle baba uNjomane uzosichazela ukuthi njoba sila kugogo to embrace life kagogo ithini kuye the number baba wami Ukuthula Mhosi. amen baba Amen baba. Siyabonga. It's a blessed day namhlanje. Usuku oluhle kakhulu ngoba it's very rare ukuthi ungahlangana nomuntu obusise kangaka afike ku103. Yes, Just yes. 100 nje baningi bafika la ku70 bese kuyana. Kodwa 100 is just beyond belief. Ebese uthi 103 Hey. kusho khona ukuthi uNkulunkulu ngempela umthandile ugogo. Indeed. Umndeni uNkulunkulu uthandile kakhulu ngoba kanye nale bandla ngoba le bandla libusisekile ukuba nomuntu omdala 103 kusho khona ukuthi uNkulunkulu ngempela ubathandile wabanikeza lolu thando wabanabo ngalesikhathi ugogo udlule iCovid. Can you believe it? Imagine. Baningi aba way younger than ugogo who were fit, strong, bejima badlula ngeCovid. Ugogo wadlula kuCovid waphila. Yes, she is still standing. Ugogo uyazimela, uyazihambela, uyazidlisa. Ugogo ombheke uJoyini muhle kangakanani. So sengisho ukuthi khona lento ofuna siyifunde sibone ebese kuba nento esitholayo ukusondeza emntwini omdala. The wisdom uyithola emntwini omdala, it's beyond measure. So kubalekile ukuthi when siphila empilweni si appreciate makunomuntu omdala osebandleni oseduze nathi ngoba kunaloku ukubrusha off to us ukuze nathi sibusiseke ngoba uma ngabe futhi singamnaki umuntu omdala kuba inkinga kithi kuzizukulwane nalabo asakhule ebandleni ngoba kufuneka maybe khona abantwana babone ukuthi makunomuntu omdala uyahlonishwa uyathandwa ngayo ngakho konke ethi meke sondela usuku umhlalisa esitulweni. So kubalekile ukuthi we need to teach the young ones, this generation, ukuthi umuntu omdala, that is so we get wisdom, that's so we get our blessings ngoba lo muntu ayikho into angayibonanga uma ngathi nje ukhuluma ngama world war ugogo wadlula ngesikhathi. So kusho khona exactly, so kusho khona ukuthi ukhona le wisdom beyond measure, beyond any degree ongayithola esikoleni noma kuyiphi university ngoba ugogo ubona lento uNkulunkulu amnika yona ngokukamoya ingakaphile kuzokufikelela la ekhona namhlanje. Siyabonga kakhulu but there's something khona oshilo la wathi kana ugogo uyakwazi nokufunda iBhayibheli le age akuyo. Engakubuza wona ukuthi yini message wena bese eBhayibhelini or motivation message ongayinika ugogo nje mangathi uyabukela namhlanje? Ngicabanga ukuthi we have this verse sifunda njalo ukuthi hlonipho ihlonipho nyoka. The question becomes, do you understand it? Ubani uyihlo ubani unyoka? Because unyoka wethu lo namhlanje sibandla sila siphila edinhlufu nje unyoka wethu kulaba omakhelwane. This is the kuba iphila yethu ila uthi moxakekile ufike uzohlala nogogo nje. Gogo because she's seen it all. Sikhuluma ngama world wars, she's seen a lot of things. Ugogo so COVID and waphila nabo namhlanje. I mean COVID took people all over the world. Abantu abadala abantu abancane. Gogo when we thought abantu abadala ngeke baze baphile ngeke bafike kule age engaka mara na ugogo ufikile. So from the Bible point of view iyangathi asibheke le ihlonipho ihlononyoko number 1 nokuzithanda nje because if ugogo bekengasithandi bengekaza yabona so which means that uzithandile wathanda nomakhelwane, meaning if bekengathanda umakhelwane kube kekho la namhlanje kuba kekho enkonzweni yakhe namhlanje kube kakhonza nokuphonza nje ngoba should beka selfish ngaye. So uyathanda ingakho she goes ingakho azofunda iBhayibheli ingakho azo spread the love to others, to us, to our children, to grandchildren, great grandchildren. More big generation sekakhona usasa nabantwana bakhe ugogo. Something that's very rare. That ukuthi ugogo nabantwana bakhe bonke bakhona isasa, meaning that lo muntu ubusiseke beyond measure esingazo sibeke. And abantu izibusiso has nothing to do with the car you drive, the house you live in. It's about the joy
you have in your heart. Wow, yeah. You know, the fulfillment you have, because you can have the biggest house, the biggest car, but not be fulfilled and not be happy and not be content. And the ones you are not content, so part of stress in which means she's content, she's okay, she's not looking at you know, isn't the same, you know, all the gold and the silvers. Ubheke impilo, ubheke uthando, ubheke ukuthi kube nenjabulo, because ayikho into edlula uthando empilweni. Sengizama ukuthi uthando lwakhe yilokho lenza ukuthi nami ngithe mangizwe ukuthi hayi unogogo ebandleni elithize, hawu ngathi babuthanjwe no, but we can't just let it be. Yes. You know, ngicela mangabe khona esingakwenza, ngicela ungivumele ngithi nami kancane ngibone ukuthi singasiza kufinyelele. So ngibonga nje lokho nami invitation ukuthi bangivumele ibandla nomndeni ukuthi ngibe part and parcel of this, but ngesilonga an auspicious event, you know. And ngingathi futhi asingayenzi like on a Saturday kube nomsindo kube senkonzweni. Oh yeah. Kube that is the place that she's much more comfortable. That's where she's happiest. That's where she feels ukuthi uyaphila. Kunokuthi senze umsindo senze into that are unnecessary, that she does not maybe go well with. But uba senkonzweni la ijabule khona phela kusenkonzweni phakathi Yebo. you know, ayinokuthi enzwele ekhaya kuye mhlawumbe uhlele ekamereni embedeni, uzile lapha eholweni, uzile enkonzweni uzokhonza nabazalwane enohlala inkonzo yonke, you know. The strength, ngoba uNkulunkulu la iphila khona kunokuphila, kusho khona ukuthi kunokuphila la enkonzweni, ingakho ekwazi ukuthi azohlala nathi on this beautiful day. Yeah. Esibam Njomana asho ukuthi lapho kunokuphila khona enkonzweni, ngako silana ngithande igama alikhulumile ngothando, lengathi izwe lilanga uthando lisibekela inqwaba yezona. You can catch up uBaba uNjomane ku TikTok @Njomane, ku Facebook @Njomane. Siyabonga lalela mlaleli nombukeli we Engaging Live Nemoza Music. Like, subscribe. This is a spiritual show. This is a spiritual platform. Lapho esipusha khona only positive narrative. The positive attitude is yes idingayo, ingakho siphethe nje abaholi with a positive mindset. Lento akayenzile just to add ukuthi umsebenzi uhamba nakahle. Kuyabonisa uthando analo. Nani ke bonisana uthando la kuma spaces engikhona. Love one another. When you love each other, God comes through. Amen. When you love each other, God comes through. As Pastor Chris normally says, the Spirit of the Lord always flow upon the face of the deep. I thank you.